Umengameli uCyril Ramaphosa ulindeleke ukuthi ethule inkulumo ngehora lesishiyagalombili khona manje ebusuku. Lenkulumo kamengameli ilandela umhlangano womkhandlu obhekele izindaba ezithinta iCoronavirus Command Council. Yini ngempela esingayilindela kulenkulumo kamengameli? Ukubheka esingakulindela kuyo semukela umhlelo wezindaba zombusazwe yeSABC uMzwanele Shandu sikwamukele indabeni zakusihlwa. Umengameli uzositshela ngenhlelo ke njoba ebenenqathela emhlangano yokuthi ke kumele kwenziwe njani ukuqhubeka nokuthi kuliwe naleli gciwane ke le coronavirus. Uzokhumbula phela ukuthi ke sekunamathemba ngoba izinombolo zabantu zikhomba ukwehla. Into ke sicabanga ukuthi uzoyenza uzokuthi mhlambe ethi ukuxegisa kancane ukuze nomnotho ukuthi ukwazi ukuvuleleka ukusebenza. Njengamanje siyazi ukuthi abantu abaningi bayilandela imqathango kahulumeni, lokho ke okusiza kakhulu ukuthi abantu baseningizimu Afrika beqale kancane ukubuyela esimeni. Silindeleke ukuthi umongameli ke ezosho lokho ukuthi cha ngoba sikwazile ukuthi siyiphathe kahle qala kancane exegise phela njengoba ngikhuluma nawe nje uzophinde memezele nanokuthi ke bango 50,000 abantu ke asebebulawe leli gciwane. Ukhumbule ukuthi laba bantu ngempela ke akubona abantu abebegula, akubona abantu abebezofa. Unyaka nje odlule sesi lahlekelwe abantu abangaka ke uzobe sechaza ngalokho ke kodwa futhi esho ethi ke ukuthi uyaxegisa akasho ke ukuthi ke bese sizenzela noma yini ncebisi. Mbeje, ingabe umengameli uzokhuluma yini ngezinhlelo zokugomela iCovid-19? Kuzoba seqhulweni kakhulu ke lokho. Uzokhumbula phela ukuthi izolo nje lokhu kufike eminye ke imigomo ke engu-80,000 amanesi nodokotela sebevele ukuthi ke betholele imjovo, bazoqhubeka ke nokuthi beyitholele imjovo. Uzophinde sitshele ukuthi imaphi amanye amakhambi futhi azophinde efike. Ukhumbule phela izwe kumele ligome abantu lokuthiwa u67% wabantu bakuleli ukuze phela sikwazi ukuthi mangabe sekugonywe iningi labantu liyothi ke lesifo mangabe sithi siyaqhamuka sikwazi ukuthi sisivike ngoba phela ke uma ngabe sesigcwele emphakathini ngokwanele ngeke sisakwazi ukuthi sibulale abantu. Ezinye zezinto umongameli Mfoka Mbeje, sibheke emaholidini ephasika, ingabe sizobona izwe lehle lesigabeni esixegisiwe se-lockdown? Into azoyisho ke uzokhumbula ukuthi abantu bamasonto bakhala kakhulu ngoba iphasika elidlule abakwazanga ukuthi ke belijabulele. Siyazi ukuthi phakathi kwezingxoxo bezikhona namasonto ayenayo acela ukuthi acela ukuvulelwa kancane. Noma ewavulela ke ngewavulele kakhulu, mhlawumbe uzowavulela nje kancane ukuthi cha bengakwazi ukuthi ke bekhonze ngoba siya ebusika manje. Uma kuukuthi gelele sizongena ke kuleli hlandla lesithathu okuyilona elizoba ingozi kakhulu ngoba uzokhumbula uma ukuthi liyenzeka ebusika lizobulala abantu abaningi kakhulu. Nakuba ezothi ukuxegisa kumbe ezomemezela ukuthi uyaxegisa uzothi kodwa abantu ke beqhubeke nokulandela imigudu, ikakhulukazi udaba lokugqoka kwezamfonyo, udaba lokuthi kuqhelelwane nodaba lokugezwa kwezandla. Lokho ke ngekuxegisa isidalo ngoba yikho ngempela okwamanje njoba ke kusalindelwe ikhambi leli elokhu liqalile ukufika lingakafiki ngokwanele. Yikho lokho okwenza ukuthi leli gciwane livikeleke wena cebisa. Sibonge kakhulu kuMbeje lo ke mbukeli bekumhlaziwe ezombusazwe la eSABC uMzwanele Mbeje njengoba eshilo bangu 50,000 abantu asebehaqwe lolu bhubhane lwesifo la eNingizimu Afrika. Kanti khona ke inhlansi ethembele kozayo yokuthi uhulumeni uzokwazi ukulinqoba lolu bhubhane njengoba bengaphezulu kwesigidi kanye nesigamo abantu asebelashiwe belashelwa lona lolu bhubhane. Lolu bhubhane lwesifo laqala edolobheni iWuhan esifundazweni iHubei eChina nyakenye ngozibandlela kanti labe selibhebhethekela nakwamanye amazwe lagcina lifikile nala eNingizimu Afrika. Umengameli ke uyakhuluma ngehora lesishiyagalombili kusihlwa nje kanti ke iSABC njengoba umsakazeli wakho izokwethulela lona lolu hlelo likaMengameli ku SABC 2 ungathinyaka.